Advisor. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 i-Trouble Man eka-Michael J. White la isiqala khona ngoJackson owayevuswa i-phone call ifonelwa uRiri owayemtshela ngomsebenzi okumele ayewushaya uJackson. uRiri yatshela uJax ukuthi ufonelwe esinye isalukazi esaziwa ngoMrs Jordan ukuthi indodakazi yaso uLisa uhlukunyezwa umkhonyane wakhe ashade naye owudokotela uDr Meyers. Wawulula umsebenzi wayeyowenza uJax kwakuwukusabisa uDr Meyers ayeke ukuhlukumeza unkosikazi wakhe uLisa. uJax wahamba wafika endaweni kaDr Meyers wamfica insimbi elift waze wafika uJax wamlekelela lokho kwamkhulula uDr Myers. Sebehleli phansi uJax wancoma uDr Myers ngokuthi ufit ethi ziyamsebenzela lezi insimbi ayiqukulayo. Wabonga uDr Myers kodwa uJax wabuya yishintsha indaba esechaza kahle isizathu esimlethela ukuthi akahlukane nokushaya unkosikazi wakhe uLisa. uJax ecacisa nokuthi uLisa akanalwazi ngokuza kaJax la ethi mina ngiqashwe abanye abantu ababone lokuhlukumezeka komuntu wesifazane. ethi uJax kwamina njengomuntu ongathanda ukuhlukumezeka abantu besifazane ngizocela uyiyeke lento yokushaya uLisa. uDr Myers wacasuka efutha lo mzimba wakhe omkhulu oyisigore ebuza kuJax ukuthi wena Slim ucabanga ukuthi ubani ozongishayela umthetho endaweni yami ngokosikazi wami. uJax watshela uDr Myers ukuthi yithi ngiyaxolisa ngeke ngiphinde ngimshaya unkosikazi wami. Wacasuka uDr Myers wathi uJax ngeke ukusiza ngalutho lokho ngoba uzogcila usuwashile lo amazwi before ngihambe la endlini ethi futhi ungaphindi ungibize ngeSlim. uMyers wacasuka wasukuma wakhumula ijacket wasala ngevest eveza umzimba wakhe oyisigore etshela uJax ukuthi uzomfundisa isifundo for ukuthi angaphinde ezila ejimini yakhe ezomshayela umthetho ngonkosikazi wakhe. uJax wakhumula ikepisi wahamba oligaxa. uMyers wathi uzoshaya uJax wamkhahlela wamlahla phansi before wakhumule kahle ijacket. waphinda wamkhahlela umlenze waguqa ngedolo wamblowa ngamaphantshi esibhakela waze wawa. esephela amandla uMyers ehleli phansi wabuya uJax wazohlala eduze kwakhe. uJax watshela uMyers ukuthi phatha kahle uLisa umthengele izinto ezimnandi umthembise ukuthi uzoya kwi-therapist. umphathe kahle uLisa umthengele izinto ezinhle umkhiphe out kuma-vacation. ethi mayekubuza ukuthi ulinyazwe yini ebusweni umtshela ukuthi ulimale kuma-class eboxing ejimini futhi umuntu obulwa naye ulimele kakhulu. esesukuma esehamba uJax uMyers washo exactly lamazwi kade eshiwo uJax ukuthi uzohamba esewashila uMyers. kwenye indawo sithola uJahari owumculi we-R&B owayephuma estudio esehamba emva kokurehearse nokwathi esehamba eseya kule moto eyayimtransporta wethuso wokufica ukuthi esiteringini akuyena udriver wakhe u-Eddie ufica umuntu angamazi. eklabhini la uJax ayisebenza khona njenge-bouncer sibone eshaya enye indoda eyayisigora naye eyitshela ukuthi izomginqa. eseyihlinye ngothayo wafonela i-security elisemnyango ethi alizoyithatha liyikhiphe la. sebese security room uRiri wamkhokhela imali yokuyosabisa uDr Myers. kwikhamera wabona intombazane kade ayigcine kwakuthiwa uGina wahamba yakhona. esitholayo ukuthi uJax wayeshela uGina besafunda kodwa engafuni ukumqoma ethi ababe abangani bagcina beabangani. uGina watshela uJax ukuthi uplane i-event manje uzobheka le ndawo kuzokwenzela i-event ayiplaneyo. bahlala isikhathi eside ebusuku bexoxa ukuthi kade bagcinana nokuthi sebephila mpiloni masha. kwathi lethi baye emzini kaJax wawuncoma uGina ukuthi muhle yawuthanda. uGina wasurprise uJax ngokushaya ama-practice kwi-Winchan Dam. uJax wamncoma wathi usu-improvile emva kokufundisa kwami. uGina wathi ngangingayekanga vele ukupractice. batshalenjana ngokungcweka ngesikhathi ethola uJax ukuthi uGina ufasting ngama-skills afana nawakhe. kodwa leyo challenge yashintsha yaphenduka i-sex zakhala ngoba yaqhubeka isiyophelela ekamereni embhedeni. nokwathi ekuseni uJax mayephaphama evula amehlo wathola ukuthi ulele yedwa. kwanokho umuntu emnyango wathi yomvulela uJax wathola ukuthi i-delivery. eqeda ukusayinela iphasela uJax wavula ibhokisi wafica ivasi enhle ye-ceramic. kodwa wethuswa ukuphendukela kumuntu owayemkhombe ngesibhamu emva kwakhe. la madoda ayithunywa ukuthi azolanda uJax ethunywe enye indoda eyake yasebenza noJax igama layo Holland. uJax watshela le ndoda ukuthi angikwazi ukukhuluma nomuntu engikhombe ngesibhamu yehlisa lesibhamu sikhulume. le ndoda yanqaba ingafuni ukuhlisa isibhamu ngesikhathi uJax emtshela ukuthi ucela ukuthi okungcono kamnike ithuba lokuthi ayogqoka kanti uJax uzothola ithuba lokuhlasela le ndoda. You eventually have to put the gun down anyway, right? Why don't you just put it down now and let me get dressed? Stupid motherfucker! I don't need this shit. Shit. uJax wayesecasulwe nawo ukufa kwevesi yakhe entsha. washaya nale ndoda yesibili ayisithi zama kum-attack ngoba uJax wawashaya omabili lamadoda washaza aquleka. nokwathi lapho sebequleke bobabili wabahudulela ku-elevator. uJax i-lift wayisendela downstairs wakhuluma nge-intercom naleli khehle elisebenza khona lapho ekuthiwa uWillis elitshela ngalawo madoda aqulekile lapho ku-lift. eqeda lapho uJax wahamba eseye enkampanini kaHolland esecasukile ephethe lelo bhokisi. wayidlula i-receptionist waqonda ngqo kwi-meeting room waphosa lelo bhokisi phezu kwetafula ephaza
waphazamisa uHolland esekwi-meeting. uHolland wasukuma ecela isekretari yakhe ukuthi ucela iphelezele ama-client. Sebesele bodwa uJax watshela uHolland ukuthi labantu akade bathumele lapha babulala ivesi yakhe. Ethi ufuna 2000 for le vesi yakhe efile. uHolland watshela uJax ukuthi bengithumele laba abantu mina ngoba ngifuna ukukuqasha uzongisebenzela. uJax ebuza kuHolland ukuthi yahluka kangaka indlela yakhe yokuqasha umuntu umkhomba ngesibhamu. uHolland watshela isekretari yakhe ngefoni ukuthi ayithathe imali $2,000 kuleyo budget yama-client ize nayo la izoyinika uJax. Kwalabantu ababizwa ngama-client abangasayinanga ngisho i-contract. uJax wakhuza uHolland ngokuskema abantu kodwa uHolland wayengenandaba. uJax wabuza kuHolland ukuthi umsebenzi wani lo ufuna ungiqashela wona. uHolland wachazela uJax ukuthi ngifuna ukuqashela ukuthi ungitholele lo mculi we-R&B ekuthiwa uJahari. Ethi ngoba uJahari khona i-album ekufanele ayikhiphe ngaphansi kwe-recording company yala ekhaya kodwa manje usenyamalele. uJax watshela uHolland ukuthi akatshela amaphoyisa. Wanqaba uHolland wathi leyo nto ingasuke yaziwa abantu abaningi, so abantu mase bethola ukuthi ngihlulwa ukumanager umculi oyedwa enkampani yami, i-recording company yami yobukeleka phansi. Yafika isekretari no-$2,000 weverse wawubala uJax efuna ukubona ukuthi iphelele. uJax wabuza kuHolland ukuthi akabaqashi ngani abanye abantu. uHolland watshela uJax ukuthi ngifuna ukuqasha umuntu owazanayo noJahari futhi uJahari wayekuthanda wena ngoba wazi wabhala ingoma ngawo usayi-bodyguard lakhe. uJax wayengafuni ukuthatha lo msebenzi up until uHolland emtshela ukuthi uJahari usebuyele ey'dakamizweni futhi. Kwamthusa kakhulu uJax lokho, wabona ukuthi kumele awenze lo msebenzi ngoba last time uJahari wacishe washona ngenxa yey'dakamizwa. Ethi uHolland nakuqala uJahari elahlekile asikuvezelanga iy'ntatheli lokho. Ethi yingakho namanje ngimfuna back ukuze akwazi ukupromote i-album. uJax wathi kuHolland ngiyamangala ukuthi inhloso yakho ukwenza imali, awunandaba nempilo kaJahari. uHolland akabanganandaba ngoba wathi abaculi ney'dakamizwa into ehlezi ihambisana ndawonye leyo. uJax wafuna ukumkhokhisa kakhulu uHolland ngoba wathi ngifuna 50,000 imali ewafu uzoqala uyikhokhe upfront nemali ewafu uzoyikhokha ngasekugcineni after delivery. uHolland wavela wathatha leyo mali ewuhalf edeskini lakhe wethuka kakhulu uJax. uHolland wathi kade ngayibeka le mali sinesikhathi eside so bengilinda ukuthi size sivumelane before ngikunike ngoba uzonqaba kube ngivele ngakunika. uJax wavalelisa wahamba wayodlula edeskini elikalona isekretari ngokuthi amdlule ngesikhathi engena, emcela nokuthi amtshele makukhona into ayizwayo ngoJahiri engasiza. uJax wazomnika imali emcela out kwidina, wavuma uloni ngoba wayengeke angavumi ngoba siyabaza abantu besifazane nemali. uHolland e-ofisini lakhe wathola i-phone call kodwa kwakungazona iy'ndaba ezimnandi. eklabhini uJax waphazamisa uRiri esathi ushele enye intombi wamdonsa. uJax watshela uRiri ukuthi usacela ukuthatha i-off ezinye iy'nsuku kancane for ukuthi ashayele uHolland omunye umsebenzi amqashele wona for ukuthi athole lo mculi olahlekile uJahiri. uRiri watshela uJax ukuthi uJahiri usejwayele ukuhlala nenye indoda igama layo kuthiwa uMani ephethe iclub ebizwa nge-Money Makers. uJax wathola imessage efonini eyisendelwa uGina waphuma khona lapho wahamba. uJax wafica uGina ecasukile ethethe ethi izolo ebusuku lale nami ngize ngavuka ekuseni ngakusendela nevasi ebekunekhadi ebelinemessage phakathi kodwa ama-phone calls ami mangekufonela uwaphendula. uJax wathi uyahamba uGina wammisa wathi singaqhubeka nokukhuluma khona ngizwe ukuthi ngicasukile. uJax wachazela uGina ngakho konke okwenzekile namhlanje ekuseni evuka, ethi kuzomele bayimise lento abayenzayo ngoba ekugcineni kungalimala yena uGina. uGina wayezama ukuconvince uJax ukuthi ayikho inkinga kulento abayenzayo. uJax wagcina elikhulumile iqiniso ngoJahari nomsebenzi azowenza nanecula uJahari akalibhala ngayo uJax esayi-bodyguard lakhe. uJax etshela uGina ukuthi ucela ukushaya lo msebenzi awuqede then bazoqhubeka la bagcine khona. uGina watshela uJax ukuthi awusafani nale ndoda kade uyiyona ekuqaleni, washo wabesuke ehamba. uJax wahamba eseye e-Money Makers wafica uMani negroup yakhe. uJax wacela uMani ukuthi ufuna ukukhuluma naye private, bahamba baye e-ofisini likaMani. uJax wachazela uMani ngoJahari nomsebenzi wakhe aqashelwe wona ukuthi amfuna azamthola. uMani watshela uJax ukuthi wathi uJahari usezoyorekhoda e-DL Records, ubalekile istress sakwi-recording company kaHolland. uMani watshela uJax ukuthi mina uJahari ngamgcina last week. uJax wacela uMani ukuthi ucela amfonelele yena, wafona uMani efonela uJahari kodwa yaringa ifoni ingabanjwa umuntu. uMani wakhipha isibhamu wasinikeza uJax wakhipha esakhe uMani. uMani etshela uJax ukuthi uJahari akaze athathe isikhathi eside kanje angayiphendula ifoni khona into eyenzekile, asahambe sendlini yakhe ethatha leso sibhamu. uJax wabuyisela uMani isibhamu sakhe emtshela ukuthi ngiyasizonda isibhamu mina ngisisebenzisa. uMani etshela uJax ukuthi wena unengqondo yakhe ecabanga ngendlela ehlukile wedwa. bahamba baze bayofika endlini kaJahari bafica kumapeketwana izinto ezihlaphazekile. uMani wayengakholwa ezulazula endlini ememeza igama likaJahari. uJax wathola ikhadi lesimeme kuplastic kadoti walifunda uJax waselifaka ephaketheni lakhe enzela ukuthi uMani angaliboni. uMani wabuye setatazela ethi uzoyithola lezi zinje eyithatha uJahari. uJax watshela uMani ukuthi akehlise umoya ngoba bakamazi naye uJahari ukuthi uthathe ubani. uMani wayecasukile wathi uzoshaya abantu abasolayo yena baze bakhulume. uJax wathi kuMani lento ayifuna ukutatazelelwa balinde up until i-weekend. ethi uJax ma ingatholakala uJahiri kuze kuphela i-weekend kusungenza noma yini. uMani watshela uJax ukuthi i-weekend into ekude kabi leyo
uhleli ungenze lutho. uJax wathi kumani ubungamazi kwayena uJahir ukuthi ulahlekile. Kwathi lethu uJax wahamba waya ephathini kuleso simeme kade sibhalwe ekhadini alithatha endlini kaJahir. uHolland wabona uJax wamncoma ukuthi ugqoke kahle wase yamtshela ukuthi kodwa kufanele ngabe ula ephathini wena kumele ngabe out ufuna uJahir olahlekile ngoba ukhokhelwa imali. uJax watshela uHolland ngokuhlakazeka okusendlini kaJahir nekhadi lesimeme alithole kuplastic kaDoti. uHolland wathi kuJax uyena uJahir ohlakaze indle yakhe kanje idakwe iphilisi leheroin. uJax wahamba ya kulona isecretary kaHolland ngasikhathi embona emncoma ukuthi ugqoke kahle ebuza ukuthi iphathi yani le. uLoni watshela uJax ukuthi le phathi yenziwe uyena uHolland ubonga ukureceive i-award ebizwa nge-Man of the Year Award. uJax wabuza kuLoni ukuthi ubali umuntu wesifazane ogqoke ingubo ebomvu nama-tattoo ome noHolland. uLoni wathi igama lakhe uSonga okuyena ogqugquzele ukuthi uHolland athole i-award. ethi uLoni uSonga wa-investa early kwi-record label. ethi uLoni futhi uSonga lo mbonayo wama-tattoo unemali urich sebenomlando omude besebenzisana naye uHolland. uGina naye siyambona ukuthi wayekhona la ephathini as i-event planner. uSonga ngesikhathi encoma kuGina ukuthi ihlelwe kahle iplan yale event. wafika noJax wabajoyina. uGina wa-introduce uSonga kuJax. uSonga wabuza kuJax ukuthi uze la ngokuzocelebrate yini. wathi uJax cha usebenzela uHolland ethi kuno-open lenzayo lento ayifunayo for uHolland. uSonga wamangala kodwa watshela uJax ukuthi umfisela inhlanhla ingathi angayithola lento ayifunayo. suka lapho uSonga wahamba. esehamba uSonga wathi uyammisa uJax wavinjwa ama-bodyguard kaSonga. uSonga wabuya waxolisa kuJax ngokuba overprotective kwama-bodyguard akhe. uSonga wabuza kuJax ukuthi ufuna ukuthini. uJax ebuza kuSonga ukuthi kungani uSonga enza ukuthi uHolland athole i-award. uSonga watshela uJax ukuthi yingoba uHolland uyawenza umsebenzi wokuba yi-creator. wasuka lapho wahamba uSonga esebuyele emuva. uFeng i-bodyguard likaSonga laxosha uJax ngesichina. uFeng wethuswa ukuze uJax emphendula ngaso isichina. wahamba uSonga nama-bodyguard akhe. uJax wasala wancoma uGina ngeplan ye-event. uSonga wathithisa uFeng i-bodyguard lakhe ngendlela akhulume ngayo noJax. Your behavior with Mr. Jones was embarrassing. sebengaphandle uJax watshela uGina ukuthi baqhelelane uzama ukumvikela ithangala imali. uGina wathetha watshela uJax ukuthi uyakwazi uyinakekela mdala yena. uJax wakhumbula ukuthi lo muntu ukwazi nokulwa vele ama-martial arts. wachaza kuJax esondela kuGina bakhisana. nangalobo busuku uGina walala endlini kaJax kanti uzothi semphelezela bazama ukudutshulwa amadoda ahamba ngesithuthuthu. uJax wacashisa uGina nekhehla uWillis. wagijima uJax ejaha lamadoda agibele isithuthuthu ephethe isibhamu sekhehla uWillis. wakhahlela le ndoda yayiphethe isibhamu igibele ngemuva yawa kwaphuma ihelmet yavela ubuso. uDriver Sithuthuthu wajika wabuya wathi uyadubula uJax kanti isibhamu sikaWillis akusona sangempela samablank. esathuswe yileso sibhamu uJax wadlula uDriver Sithuthuthu wadonsa upartner wakhe mrhodula bahamba. uJax wathatha ihelmet yesithuthuthu waya kuGina noWillis wafica ukuthi uGina udubulekile ehlombe. emva kwesikhathi uJax noWillis basebeseduze kwakhe uGina wayeselalisiwe esibhedlela. uJax wafonelwa uMani wathi usekhathele ukuhlala engenzi lutho yena uJahir esadukile. uJax wathi kumani akabekezela umkhondo wakhe ususeduze. uMani wathi kuJax ukhathele nokuhlala engalenzi usizo. uJax wathi kumani khona usizo acela amenzele lona. wavuma uMani ngesikhathi uJax emcela ukuthi agade uGina usalalisiwe esibhedlela. uJax wahamba waya eklabhini yalabagibeli izithuthuthu ebuza ukuthi uba umnikazi wale helmet. kodwa amanye amadoda ama-China ayihleli lapha amenze isilima ngesikhathi ehlekisa ngaye. elinye iChina latshela elinye ngesiChina lingazi uJack uyabezwa ukuthi yibe umphazamisa lapho khona ngizomgwaza ngemuva. nokwathi sithi yamgwaza leyo ndoda kanti uJack kade ezwile useredi. kuba washaya lawo madoda uJax wenza nale bithi yamgwaza ukuthi igwaza uzakwabo. washaya lawo madoda ayethe yam-attack uJax waqeda ngawo ngesikhathi babuza ukuthi sebengakwazi ukumlalela manje. I got your attention now? wathi sebadubulile ababili efuna impendulo. owesithathu walikhipha igama lomnikazi wehelmet nanokuthi lawo madoda beqashwe kanjani uHolland. nokwathi uJax esehamba wabakhombisa ukuthi lesibhamu siyifake sidubula upendo bovu. wasuka lapho uJax wahamba waya kuHolland wamkhomba ngesibhamu ngesikhathi uHolland eselikhuluma lonke iqiniso ukuthi uSonga wamboleka imali ye-loan ene-interest ephezulu kakhulu. ethi uSonga nami ngayithatha ngoba nginethemba lokuthi vele ngizoshesha ngiyithole. ethi njengoba nami bengithembele kwinzuzo yenziwa i-recording business yami. ethi kodwa ngimbone lapho uSonga in control kakhulu esabisa nangokudla i-recording company yami wakidnapha noJahari. ethi sengisabise nanokuthi le off uzoyibeka edlangalaleni. ethi noma uzobulala i-artist lami uJahari. ethi uHolland kodwa makungaphumelela ukuthi kutholakala uJahari umusic wakhe ungaproduce imali enkulu. ethi uHolland ukuphuma kwe-album kaJahari kuzongenzela imali eningi ngiphume ey'kweletini. ethi uHolland isizathu sokuthi ngikuqashe ufuna uJahari bengifuna kubonakala engathi angazi ukuthi kwenzakaleni ngaye. ethi uHolland uyizwile leyo nto uSonga akangayithanda wasengenza ukuthi ngikuqashele inkabi ezokudubula.
ethi uHolland futhi bengiqamba amanga ukuthi uJahari usebuyele ezidakamizweni bengenzela ukuthi ukusukumela ukwenza lo msebenzi. uJax weze casuka waxavuna uHolland kamawashi ngembuzo ukuthi uphi uJahari. Wasuka lapho uJax wabuyela esibhedlela wakujabulela ukufica uMani bedlala amakhadi noGina. uJax wabonga kuMani ngosizo lwakhe. uMani wavalelisa wahamba sebesele bodwa uGina watshela uJax ukuthi nawe usayibona ukuthi wrong lento yokugijimela kwi-relationship ngoba kumanje usecishe wafa edutshulwa. uJax naye wavalelisa kuGina wafica uMani kuma-parking wamtshela ukuthi njengoba ngithe ngiyawulandela umkhondo sengitholile ukuthi uphi uJahari. La madoda asebenzela uSong ayeshaya uHolland emshayele ofisini lakhe. Ethi uSong ngiyazi ukuthi uJax ubela kodwa uHolland waphika ukuthi akamtshela ngalutho uJax. uSong wathi la madoda wamthatha uHolland awomkhiyela kwi-warehouse azathola iqiniso. uJax noMani base befikile endaweni kaSong bebuka indawo bephezulu kwi-roof ngama-binoculars iy'popola. uJax wathi kumani ukuze baqhubekele kule bhilidi lesibili kuzomele babuyele phansi bawuhamba ngey'nyawo sebeya khona. kodwa uMani wathi cha ngeke yenzeke leyo nto. Wakhipha i-grappling gun enehook yakhona. Wethu kakhulu uJax ebona uMani ekhipha leyo equipment. Ebuza kuMani ukuthi kanti umthetho wakho ubuwenza msebenzi muni. Wathi uMani benguproducer womusic ngiphethe ne-night club. Wathi uJax akekho umusic producer ophatha ithuluzi elinjengaleli. noJax naye walandela uMani kanti uzothi seyifika intambi vele ekhumuka. uJax walayitha igesi wayephosa ebuilding lakhona. Khona lapho kwafika uRiri nabantu ayehambisana nabo ngokomyalelo kaJax bezenza abantu abazobheka ukuvuza kwegesi. uFeng ngokuthi wayengazi wabavumela bangena ngaphakathi kanti vele uJax benoMani base bevele sebengaphakathi. ngaleso sikhathi uJahari wayephakathi watshela ibodyguard ukuthi ufuna ukuya etoilet. uRiri namadoda ayefike nawo baqala umsebenzi wabo wegesi. uFeng wayenokusola kancane wamnqabela uFeng kodwa uRiri wasabisa ngokukhuluma noColonel kwi-radio. uFeng wamvumela ukuthi akaqhubeka ahambe. uJahari wayenze ngathi usetoilet wasakaza igadi ekhanda ngemuva. ngesikhashana uMax noJax balidlula lelo bodyguard elaliqulekile babona ukuthi kungenzeka ukuthi lishaye uJahari ozama iplani yokubaleka nokwabenza bagijima ngokuhlukana. uFeng naye walifica ligadi eliqulekile wabona ukuthi uJahari usebalekile nokwathi uMani mayephuma kwe-elevator kanti uzohlangana nelinye igadi ekuthiwa uLawu lemkhomba ngesibhamu. uRiri waqhamuka watshela uLawu ukuthi naye lo mkhombe ngesibhamu uhambisana nathi. uLawu akafunanga ukukholwa leyo nto engambonanga uMani engena nabo. uRiri waqhubeka nomsebenzi wakhe ethi break udonga ngepiki kanti kuzongena igesi. uMani waphucula isibhamu wakhipha esinye uLawu wamkhomba ngaso. uMani wabuyisela uLawu isibhamu sakhe. uJax wathi ungena kwenye indlu wafica uJahari wajabula uJahari ukubona uJax. uMani walayitha isiga wakhomba uLawu ngebhamu. uRiri wakhuza uMani ethi angadubuli ngoba indlu izovuthiswa igesi. uJax watshela uJahari ukuthi akaqhubeke nokucasha la uzobuya azomthatha. uRiri wehluleka ukuqeda impi kaMani noLawu balwa kaqathaka naleyo siga ayayivutha. uRiri wathi ucosha leyo siga waqavunwa elinye igadi ngemuva yadedeleka yandiza yaqonda kwigesi avele walayitheka umlilo nalamadoda engayekile ukulwa. waqala lapho kwaqhuma isibhakele nonyawo amadoda esishayana sekunechaos ngokuthi kwalayitheka umlilo nala uJahari avaleleke khona. uMani wagijima eseyakhona kodwa uRiri nalamadoda ahambisana nawo bambamba. uMani wayesememeza ngokukhala ememeza igama likaJahari bona kuvutha umlilo. kwelinye isayidi uJax zaseyilindele ukuthathana noFeng naye wayeseveza isitayela sakhe sekung fu kodwa uJax wakhipha isibhamu wathi angisenaso isikhathi saleyo nto. kodwa elinye iChina lamqhamukela ngemuva lamkhahlela emhlane. uFeng wavele wasikhahlela sawa leso sibhamu zaqala zashayana. uJax waleshana nalawo amaChina amabili uFeng nale nenye indoda bamshaya bamlahla phansi uJax. uFeng watshela uJax ukuthi uyafa manje wacosha leso sibhamu wadubula ngaso uJax bahamba bamshiya. sebehambe bamshiya uJax wavuka bengazi ukuthi bamdubule ngeblank. ngebhadi ifoni kaJax yayisifile ngenxa yokulwa. wagijima uJax eya kuJahari ngesikhathi uRiri sebehamba ngemoto noMani etshela uMani ukuthi akakhululeke ngoba uJahari uphephile futhi la khona unoJax. ebuilding uJax wehla ngentambo benoJahari. uSong wayeselindele ukugenca amakhanda lamadoda amsebenzelayo ethi bahlule umsebenzi. esibhedlela uJax ustisha uDr Myers lo wamshaya ekuqaleni kwemuvi. noMani wajabulela ukubona uJahari ngesikhathi ufike ezomhaka. uJahari wababonga uMani benoJax ngokumsindisa. uJax wadlulela ehhoteni likaGina kodwa wethuswa ukufica ukuthi usedischargiwe. uJax wahambe seyobuza efront desk ukuthi uhambe wayaphi uGina. efront desk bamtshela ukuthi uhambe eya eSwerve Records. uHolland naye wayesashawa amaChina ngokomyalelo kaSong. uSong watshela lawo madoda amaChina ukuthi nimbulale mase kufika uGina la. uGina wayeza khona ebeziwe engazi. ngaleso sikhathi uJax noMani babephuthuma ukuyofuna yena uGina. uJax wethuswa ukuphinda abone enye futhi imoto ebizayo ahamba ngayo uMani. bese endleleni uMani wafonela khona eSwerve Records. uSecretary uLoni waphendula ifoni wakhuluma noJax wathi ungalishwa igama lami. uJax wathi kuSecretary makufika uGina lapho ungamvumeli ukuthi aqhubekele ofisini kaHolland la bizelwe khona. besakhuluma wangena ngempela uGina ereception. uLoni wapretend ngathi ukhuluma ngento ephathelene nomsebenzi ngesikhathi emisa uGina emnikeza ifoni ukuthi akhulume naye. uGina wakhuluma noJax ngesikhathi uJax exwayisa uGina ukuthi akaphuma ahambe lapho. ubumuntu organize ukuthi azadubuleke uGina bekuwuSonga. uGina wamphikela uSonga wathi ngeke azayenze leyo nto.
uJax ebuza kuJina ukuthi pho uSong waze kanjani ukuthi usesibhedlela, wabona uJina ukuthi iqiniso. Khona lapho uSong wangena nalamadoda amaChina, uJina esakhuluma nefoni wenze ngathi ukhuluma ngomsebenzi. uJina watshela uSong ukuthi uzombona mase ebuye etoilet ebuza kulona ukuthi iliphi labesifazane. uJina wevele wehla ngeyidebhisi ezama ukuyophuma kuleli bhilidi. uJax noMani bangena ngokushayisa igate, ama-bodyguard avulela ngenhlamvu. uJax wadubulana nalawo maChina ngesikhathi uMani eqala ngokushintsha impahla ngathi uzoperforma. uMani waqeda ukushintsha wathwala i-machine gun yakhe waqonda ngqo. Wathi uJax esawadubulile lowo magadi wafika uMani wacasulwa ukuthi uJax usedubulele bonke labantu yedwa. Nithi wawuqambelana manga ukuthi awusifuni isibhamu. uFeng wazama ukubiza wonke amagama alamadoda asebenzisana nawo engatholi impendulo ngisho koyedwa. uJax emva kokuqeda ngalawo madoda ayephansi wanyukela phezulu koFeng. wafika watshela uFeng nale ndoda amnayo ukuthi njengoba nina amaChina nicabanga ukuthi kungfuye yenu yaqala ezweni lethu e-Afrika. Ethi ngonyaka ka-2500 BC iBodhidharma noma iBlack Monk izonitshela umlando noma ihistory ukuthi kungani ya-introduce i-18 hands ye-low hand kwithempeli lama-Shaolin okwahambisa i-martial arts yaya eChina. wazemkhombisa lolo hlobo le-kung fu wathi abeze bezolwa naye. babesaxaka ukuthi uvuke kanjani bemdubule wafa bengazi bamdubule ngeblank. baqhamuka ngalawo ma-skills abo kodwa balunganga. uJax wabashaya waqeda ngabo bengamthintanga khona lapho kwaqhamuka uSong. uJax watshela uSong ukuthi akadedele uJina ngoba akayimisele ukuxabana noSong. uJax wethuswa ukukhala komuntu wesifazane erufini. mayethi uyafika wafica isitulo sakhe siboshelwe ngentambo sicuphele. uSong wavele wakhipha isod wa-attack. khona lapho uSong wavele wanqamula le ntambo ebophelele lesitulo. uJax wayixhavuna wayibamba leyo ntambo. so uJax kwasekumele akhethe manje, it's either ulwa noSong udedela lo muntu wesifazane ophahlazeka phansi ngoba uSong wayeza nesod ethi uzogwaza yena uJax. kodwa kwavele waqhamuka uJina lo seyitshela ukuthi yena oboshiwe. wavele wafuqa uSong nge-steam water, lawo manzi ane-pressure vele amdudula uSong kwaba uyena owela phansi ebhilidini ophahlazeka phansi washona. uJax wamdonsa lo muntu wesifazane mayesemsusa lento esebusweni wathola ukuthi lawo ne-secretary. nokwathi la sebebuyela ngaphakathi bafica ukuthi uHolland ugcine ebulewe usefile. uJax wathi kubuhlungu uHolland useshone engayisayinanga i-release ye-album kaJina. uMani watshela uJax ukuthi akakhululeka angakhathazeki. ngasikhathi emkhombisa i-document elisayinwe uyena uHolland ukuthi already i-company beseyitransferele kuyena uMani vele. uMani wa-check isikhathi wathi angisenaso isikhathi sokuchaza izinto ey'ningi wahamba. ethi ujaha ukuyoqhuba ibhizinisi lakhe. baphumela ngaphandle ngesikhathi upstairs kusavutha. ethi uMani ngikushisa ngamasibomu ngenzela ukuthi kugqibe ubufakazi. ethi vele ngiyoyivula endaweni entsha la kuzosebenzela khona uLoni as secretary yami. ethi uMani njengoba negama lami kuwuMani kuchaza kona ukuthi nginemali. ububukhala ngey'moto ey'bizayo engihamba ngazo thatha le wamnikeza ukhiye. bavalelisana uMani noJax. uJax wayesohamba noJina sebeye emotweni yakhe ayiphiwe sebezoqala ikusasa labo ndawonye noJina. siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Steriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Steriza TV.